kunento nje engikhalisayo ngaso sonke isikhathi sincenga thina bantwana bamathongo bantwana beyingelosi we report. That is our task, to report, not wena yenza bona. They will decide ukuthi isitha sakho siyasibulala noma siyasiphilisa noma senzani siyasisokolisa. Kodwa mina idlozi elineqiniso engilaziyo rather limsafarise umuntu than limbulale. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, onika kwakhona. Please don't forget to like and subscribe. Subscribe please. Ama views maningi, cela ningabheki nje, cela ni subscribe. Onika uzokhuluma nge-spiritual cleansing soul, which is ukukhululeka emoyeni. Isichunywa class engisiranayo, nginga-explaina nakhona kuma videos. Uma ungascrolla ucheke kuma videos concerning isichunywa class. Isichunywa class meant for abantu aba-confused, abantu ababambekile kakhulu. Khona abantu abangalali ebusuku abakhala njalo, khona abantu abangalali because of they don't even know why bangalali. Khona abantu abangenako ukuthula. Khona abantu abanama problems 10 years ago, 20 years ago. Lo muntu loyo onjalo ufana nomthakathi. Kungani ngisho njalo? Because of uhamba ne dark cloud, dark spirit. Bakhona abantu bathi mabafika endaweni kumoshakala abantu abanjalo, ibajika babe abanye abantu, iy'nkinga zibajika babe abanye abantu. Namhlanje ngizokhuluma ngabantu abathwele ubuhlungu, abathwele. And let me tell you one thing, no one owes you in this world, owes you anything. Ukhona abantu abazokufilisa ngathi ba-owa izinto, ungaba owi. Impilo yakho at the end of the day, nanoma ungasicocela sibaningi, at the end of the day ixhomeleleke kuwena ukuthi what is your next step. Uhlala ngalobu buhlungu, kodwa lobu buhlungu uhlala ngabo bulimaza i-surrounding yakho. Namhlanje uyanuka everywhere ukuthi umthakathi, it's because of iy'nhlungu onazo. Umuntu oney'nhlungu uyasinda. Ngisho nanoma ngabe sekuyisikhathi sokuthi ulungise into zakho, uzobona ume onika fast kwabanye, kube ngathi ume onika unenkinga nawe, kanti ubophe isikhathi eside ukucatshula wonke lamafindo. It will take time. Umuntu onobuhlungu, you can smell her, you can feel, you can see, uyakusinda wena self. Abanye bazothi hayi uthwele uhamba nesilwane nani, kanti uyasindwa. Mangisaya enkonzweni bekuthiwa uJehova usondelene kulaba abamunayo. Well, when it comes to idlozi nengelosi, what they do, bachechela murago, bashenga nje kuwena, because of it clearly shows mawuhlala umuntu ukuthi awuba-trust. Kukhona ababambe their loved ones namhlanje, they don't want to let go. And mase ingale kwethuna, say beyond human. So it's very important, by the time ulokukhalela umzali wakho, indoda yakho, ingane yakho, kubuhlungu impela, that one, we are not robots, kodwa you need to let go somehow, because of leyo nto leyo iyenza ukuthi naye angakhona ukucrossa over. Kukhona amadlozi athi mawavusa ayakhala ukuthi lo mntana why anga-accept ngoba mina ngisendaweni yokuthula. Mayiseyingale, say beyond human, sekuvume bona abadala, ngisho nanoma bathi umuntu uhambiswe isandla somuntu noma uphume wachayiswa imoto or ushaya umphakathi, mase kuyisikhathi esabo. Into enkulu nje ukuthi wena phola. Because ungapholi enhlizweni, you are not in the right state of mind.
Same applies nanoma ungasuka kule relationship manje, a long relationship eyayimnandi and then kwasekumosheka, ukuphuma ungakapholi, expect anything. Ungazwana ngisho nomuntu, ulale nomuntu oney'dumbu more than 100. Ungalala nombulali, angeke umuzwe, ngeke umsuspecte, ngeke uzotshelwa abantu ukuthi hayibo uloku ulala nombulali wena. You are not in a right state of mind makube kukhona into mawulala uvuka. Kanti umntana wethongo nomntana wengelosi, kubalulekile ukuhlambulula ukuthi ngempela kunento enje engizwisa ubuhlungu, kunento enje engikhalisayo ngaso sonke isikhathi. Sincenga thina bantwana bamathongo, bantwana bey'ngelosi, we report. That is our task, to report, not wena yenza. Bona they will decide ukuthi isitha sakho siyasibulala noma siyasiphilisa noma senzani, siyasisogolisa. Kodwa mina idlozi elineqiniso engilaziyo rather limsafarise umuntu than limbulale. So kuyafika la abantwana bakamoya sithi masophakamisa ezokulwa ukuthi bonke abangihlukumezayo kusasa isitha sakhe uthole ukuthi bathi siyagula sisesibhedlela, ajabule umntana athi gogo, hey lo muntu uqala ngihlupha ngathi angafa. Ngithi ayihambi kanjalo mntanami, awungabi negazi esandleni, kodwa hamba uyosikhulekisa. It's your last chance. Bakubhekile-ke amathongo, ngoba ngisasho namanje kunamathongo, foreign spirit okusadinga ukuthi aqhamuke kuwena. Labo bakufuna bakufuna ungenye indlela. So ngiyaye ngitshela ingane ukuthi ngikhulekise ukuthi akabuye abone izono zakhe azenzile kuwena, akayophola, konke kuyokhanya. Mphilise, ithi naye ingelosi mayofika zimbonise ukuthi ubani okukhulekela okuphilisile. It's a reward. What's the use to love those who love you? I-reward kulaba ukuthi udle nesitha sakho phezu kwetafula, usiphe ukudla, ungasizondi. So kubalulekile ukuthi ukhululeke enhlizweni. Namhlanje uthi abantu bakujikela, uyabasinda, uphethe yazi makuthiwa yo kukhulume ngoMacy, kukhulume ngoZodwa, yo lo muntu loyo hayi ningamtsheli, kunjalo emhlabeni, uqhamuka as umuntu onjalo. So ngiyaye ngiphe umuntu 3 days, ngithi i-picture ukuthi it's your last 3 days yokuthi umkhiphe ku-system yakho. Uzamile, uyenze konke, uinvestile, uhambile bawugcaba amathanga, uhambile wamdlisa indoda, wayenza konke. Namhlanje kusafana, awunayo ukuthula kule relationship noma kule marriage. So you've got only 3 days ukuthi umkhiphe kwi-system yakho. And make no mistake, me Onika can tell ukuthi awukakapholi. Nanoma bathi u-careful kanjani ngamanga, ibuye ikushaye ukuthi awukakakhohlwa, buyela laphi. So it can happen ukuthi ku-streamer class angithi kuney'gaba insebenzo from insebenzo ethize, because iyona yokuqala i-spiritual cleansing soul. I believe ukuthi umuntu uzibuza ukuthi namhlanje kungani ungalapheki, it's because of ububuhlungu nabo. It's not about i-spiritual healer esikuncedayo ngaleso sikhathi. Iy'nhlungu zakho zikutshentsha ube yinye into, azihambelani nani ney'nsebenzo. Akuna muthi responda kumzimba wakho noma isiwashi sizoresponda emzimbeni wakho while you otherwise or not mentally focused. Yes. Egameni lakayise nelonyana nomoya ingcwele, bantwana bamathonga, bantwana bey'ngelosi, kubalulekile ukuvulela, ukhiphe. Nanoma-ke umkhuleko wakho all the time kwamele
ucelise nje ukuthi ngicela ukuyophola, ngicela ungisule inyembezi. Ngangiyingane ethanda ukukhala kakhulu, bengithanda ukukhala. Kwaba iviki ngicela ukuthi inyembezi zami angisafuni ukuzibona and kwaba injabulo yami. Yonke into, ngisho umzimba ukuthi uma ngiphela, cause kukhona abantu umoya uyadla kakhulu umzimba. Imimoya emibi iyadla igazi. Khona abagcatshwayo ebusuku, kukhona abadliswayo ebusuku umuntu umzimba ungakhuli. So you ask ukuthi ngicela ningiphe amandla, umzimba wami uyaphela, ngizozilwisa kanjani izitha. Umzimba wami mkhulu kakhulu, angikhoni nokubreatha, ngiyanicela. Uzokupha right shape umoya oyingcwele. Nginabo auntie from father's side abebathi mabadiscussa bathi ngaleso sikhathi ngisesikolweni ibele lakhe kuyoba yilabo umama bamabele nje, kodwa amuhle njalo uSomandla. Namhlanje ibona abanamabele amakhulu kunami. So iya-change, yazi iy'ngelosi namathonga anokuyenza isimanga, ethi umuntu seka-expect-ile ukuthi uyoba nje ijike. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please don't forget to like and subscribe. Hala.